Uyabona bafowethu, la umculo ungifundise enye into mina. Ungifundise ukuthi ungalinge ube la emhlabeni uyitshela ukuthi uzolungisa umhlaba. Umhlaba njengoba ufica wonakele uyawushiya futhi wonakele. Ungalinge futhi uthi wenza into ngoba uthi wenza ubulungiswa obuyonothiswa ngelinye ilanga. Akekho umuntu oyinothisa lonto leyo. Zenzele nje into yakho ngoba kusuka othandweni lakho. Don't expect ukubongwa, don't expect ukuthi kuzothiwa right, don't expect ukuthi uzothandwa ngalonto obuyenza. Zenzele nje into yakho obelivela kuyona ngaleso sikhathi. Uzenzela futhi unga-expect any call to say thank you. Unga-expect ukuthi ngelinye ilanga ngeke uthukwe ngoba wena wenze lonto. Yazi ngibuka lo mfo indlela enemseke ngakhona. West part nazi ukuthi imost yenu niphila nami, futhi ningazi ukuthi mina ngizofila kanjani, ningazi futhi ukuthi ngifila kanjani mina ngokungazwani naye, but nikwenza lokho ngoba nithi nenza ubuntu ukuthi akekho umuntu okumele anikhove noma kuthiwa niyezwana nami, kodwa ayikho into ethi ngelinye ilanga kumele nixabane nomunye umculi noma kuthiwa lo mculi angizwani naye. Beniphila nami freely. Whoever ofuna ukudlala ingoma yakhe, whoever ofuna ukuposta into yakhe, whoever ofuna ukumseka, ngabe uyangisukela bengathi ngelinye ilanga ngangathi ngiphatheke kabi ngokuthi ukhulume ngaye. But konke leyo risk ningazi ukuthi mina ngizofila kanjani noma mhlambe ngizoblockana ingaphindi ikhulumisane. You take that risk yokumseka. Akaze nibonge ngalutho, akaze izinothiswe lonto futhi siyakhohlakala emhlabeni ke bafowethu. Into engenza ngisho lonto le ngikhulume kanje ukuthi kufuneka nifunde kusemanje lonto ukuthi noma ungenza, uyabona nje mina ngithatha isinqumo sokuthi akekho mina umuntu engizothiwa ngithi ngiyaposta ngithi hayi umculo othile washacima kanjani noma bengenza kahle kangakanani, ngoba kungisize ngalutho. Ukubabongela kungisiza ngalutho, ukubahlanganisa bebe imbumba akungisizi ngalutho. Ngisho ngathiwa ngibathengela ibhanoyi ngithi nali ibhanoyi bacule hamba niyoperforma ngalo, ngeke uze kungisize ngalutho, ngiyohlezi ngiyinja nje kubona. So ke sengithatha isinqumo sokuthi angivele ngiphile le mpilo engiyiphilayo. Ngisho ngaphansi kwekhampani yami akho umculo engizobuye ngimfake because ngile umuntu engiwuyena oyinja onomona omthakathi phezu kwezinto zonke engizenzela abaculi. Siya kwigcwalisa emabheda, I spend more than 2.5 million. Sikhokhela abaculi begebhu lo 50,000. Ngisho abaculi abahlezi boyiveza emcimbini kodwa lapha ababegebhu lo 50,000 bonke. Sabakhokhela bonke. Angikaze ngize ngibongwe namanje akekho mention lokho. Into ekhona nje kubantu ukuthi ngumthakathi. Kade kukhankasela umroza kuthiwa kahlukanisa unyaka. Ngiyime ngangehla phansi phezulu ngishutha nomroza ngimseka ngithi abantu abamvotele ngithi uyobulela uFan Dam, ngingena estage ngicula leyo ngoma kwathiwa ngizimixa komroza. Ngithi ngithanda kabi into ezitrendayo. Akwangashiya ukuthi ukhuza ami nenhliziyo enhle uyabaseka abanye abaculi uyafuna baphumelele. Kwazovotela into encane ngingokuqala owaqhamukayo owayeseka into encane ngacula ingoma yakhe ngathi abantu abavote up and down. Kwathiwa ngiyazimixa ngibathanda kabi abantu abalukhuzayo abaphumelelayo. Ojezekhulu bewina indondo uMasama imina engagijima ngayi-stage ngawo beseka. Akekho umuntu wathi lo mfana nenhliziyo enhle akafuni into enhliziyo ngakuye kuphela. Uyabaseka nabanye abaculi bukanje into ayenze kuMasama lutho. Kwathiwa ngiyaphi ngagijima sengiyothatha indondo eBhofu. Ukhangelane wina kuMasatma e-Eastern Cape, ngahamba ngaya nayo i-stage. Umtshengisene wina ngaya nayo i-stage. Akekho umculo okenza lonto leyo. UGatsheni Zolo lokhu kade trenda ngengoma yakhe lapha kwi-TV ngamlanda uGatsheni ngathi akeze kwi-TV. Nginayo into ethi mina ngangayingenela mina lapha ngingenele mina ngishayile ingoma zami kodwa ngalanda uGatsheni because ingoma yakhe yayitrend abantu beyithanda. Kwathiwa bese ngiyidansela kaGatsheni akekho wayethi unenhliziyo enhle lo mfana useka abanye abaculi, yabo. So kuzongisiza ngani ke ukuzenza muhle kubantu abangangifuni bengithuka bengenza yonke into kuthiwa nginomona ngomthakathi. Angithi ngonyaka odlule mina kwakuthiwa ngiyamaka mangikhipha isingile kwathiwa ngiyamaka.
nginomona ngifuna yonke into ize kimi. Kulo nyaka ngikhipha ngisingile. Ukhona noke wathi lo mfana unenhliziyo enhle ufuna ukudedela bonke abaculi. Akekho. Kulungeke kunje ayivele ikhaleke. Ayikho into engizoyenza.